Right. Sekufike leso sikhathi futhi sesikhuluma nje kancane ngezinto ezisakhayo. Sikhumbuzisane kuzinto esezikhohliwe, siqwashisane kwizinto esingazazi noma besingazazi. Kuyafika isikhathi sokuthi ngikhulume ngezinto ey'-deep, kuphinde futhi sifike isikhathi sokuthi ngikhulume ngezinto ezi-light kodwa ezibalulekile. Yilezi zinto ezincane lezi esizigejana esingayinaki ezikhompletha i-puzzle yokuba umuntu kamoya onohlonze noma uhambisane kahle nomoya. Ngoba kahle kahle this whole thing is about uku-align-a nomoya. When you align nomoya, ila khona owazi khona okwazi ukuhlangana nomoya womdali nabaphansi. Umuntu onesithunywa akusho ukuthi akavula isonto. Umuntu onesithunywa akusho ukuthi ahambe esontweni. Umuntu onesithunywa akasonti, uyakhonza. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi umoya wakho ukholela enkonzweni ethile ukuthi uye khona. Ungaya khona ngoba umoya ukuhola, umoya uyalalelwa. Kepha wazi ukuthi ngeke uze ugxile lapha kakhulu ngoba une-personal journey wena enga-involve abanye abantu involve wena kuphela. Le journey le yakho i-journey yokuthi ukhule kuzo zonke nje izinto zomoya. Into yawo ukuthi izokukhulisa, izokufundisa kabanzi, wazi kabanzi nge-creation, ube connected kabanzi ne-creation, u-understand kabanzi nge-creation. Manje isikhathi esiningi amasonto aba nama-certain rules. Ama-rules azokuvimba ukuthi wenze izinto ey'thile ekufanele uzenze for your journey, but uthole ukuthi akufanele uzenze because of isonto. So gada lezo zinto ey'kanjalo. Uma ngabe uphelelwe amandla, uma uphelelwe amandla, uzizwe ukhathele, uzizwe sengazi ukuthi uphatheke kabi, it's not that ayikho impendulo noma ayikho indlela yokuthi usizakale lapho. It simply means kufanele uhambe uyozitshaja. Umuntu kamoya uzitshaja, umuntu kamoya uzitshaja endaweni eyimvelo engenamsindo, ekhala umsindo wemvelo. Umuntu kamoya uzitshaja lapho, whether uyisangoma, whether umthandazi, whether uyinyanga. Uma ngabe ubuswa imimoya, kufanele wazi ukuthi la uphakamisa khona amandla akho whenever you feel drained. Uzizwa ukuthi ngathi ukhamekile, ungazi utetemela into engekho, azi ukuthi kufanele usukume uhambe endaweni eyimvelo. Ungawuvumeli lo moya othi ngizoya kusasa, ngizoya kusasa. Into yenza ngaleso sikhathi ifika emicabangweni wakho uma unendlela ukuthi uyenze, ngoba ikhona le mimoya le, lezi iy'ngcungulu ezingena kuthina ziphazamisa imicabango yethu, zithi sobuye siyenze, uyinqabe leyo nto. Umuntu kamoya akagezi kanye, geza kabili ngosuku. Uyijwayele leyo routine. Nakhona ukugezeni kwakho kabili fanele ube nento ogeza ngayo, futhi ungabi into eyodwa ukuthi njalo wena wazi ukuthi ukusebenzisa into eyodwa. You must change to align with our energies, to align with isimo samoya, to align with everything that is a creation. Fanele ufunde ukuthi you have to change. Yabo, uyamukele lento yokushintsha ngezinto ey'ncane. Angithi wena ufuna ukushintsha impilo yakho ibe right, awuvele uqale phezulu, uqala ngento ey'ncane. So usebenzise izinto ey'hlukene but ezihambisana nani, nomoya wakho, nethonga lakho, nedlozi lakho, nesithunywa sakho. Geza uhleli uhlambulukile khona imoya yabantu ingeke ize kuhlale. Indlela eyodwa ungayisebenzisi. Do not use one and the same route. Do not have one and the same routine. Umuntu kamoya uyacindezeleka uma ehlele enza into eyodwa because lento yamoya it yearns for change. Angithi usuzoshintsha impilo yakho vele kakade njengoba ikuhluphekisa nje, isuke ibulala ubuwena kwakhe kubuwena obusha, right? So ukwazi uku-attract izinto
kuma-higher planes fanele uqale ngezinto ey'ncane. Njengako nje lokhu ukuthi if there's a certain route oyisebenzisayo uma uya endaweni ethile, ishintshe kwesinye isikhathi usebenzise enye. These are just basic stuff that nobody talks about because wonke umuntu uhlele ekhuluma ngezinto ey'phezulu nangezinto abona ukuthi abantu bayathanda ukuthi bazizwe. Angashayi kulezi zinto, izinto ey'ncane ezenza umuntu ay'nkulu. Ungahamba endleleni eyodwa nanokuthi kujwayele ukuthi ushintshe. Mangabe uwumuntu okhuleka wedwa, angisho ukuthi ungayi esontweni, iya mangabe umoya uvuma, but ungalijwayeli kakhulu ngoba libuye licindezelane, especially kubantu bey'thunywa nabo abantu bamathongo, but abantu bey'thunywa kakhulu. Funda ukuthandaza wedwa. Funda ukukhanda lento le nsimbi le uwedwa. Funda ukuhlala wedwa, ungakusabi ukuhlala wedwa. Thandaza wedwa kuzokhandeka umoya wamandla. Ungacabangi kakhulu uma ngabe unesithunywa. In fact, noma ngabe unedlozi, ungacabangi kakhulu. Kufanele uzikhuze. Ukuthi uyahluleka ukuzikhuza, kuney'ndlela, kunama-method. Ungadlali abantu bethi asikwazi lokho kwezizwe, yini yona i-meditation. Bazonilovisa abantu ey'ntweni ezinhle. Umuntu kamoya fanele ay'funde izinto ezintsha. Umhlaba mkhulu kabi ukuthi wena ungazi indlela yakaZulu noma yakaXhosa noma yakabani kuphela ngoba naku wena uthi awuyena wase-Eastern or Western ngowuzuzenze lezo zinto noma zinako ukuphila. Cha, kukhona ama-method ongawafunda. Bakhona o-meditation, bakhona nezinto ey'ningi ezokwazi ukuthi ukufundise ukuthi ungabi umuntu ocabanga ngoba ingqondo yomuntu kamoya fanele ihleli fresh. Avoid ama-crowded places, ngike ngayisho kwenye ividiyo. Uphinde futhi u-avoid namaphathi. Ngiyazi ukuthi kumnandi ukuhambela iy'hlobo uye emcimbini, mhlawumbe abangani, mhlawumbe umakhelwane, kodwa avoida lezo zinto lezo. Ake ngithi uma umoya uthi ungayi, lalela umoya. Angisho ukuthi ungajabuli, but lento le ingomoya. Kodwa ungajwayeli, yabo. Laphayana kunabantu abathile abalapha engabona abantu. Kunabantu abadistract-ayo abasuke bezobona iy'nto zabantu. Angifuni ukuthi ube kuleyo nto nawe ngoba isayinto indlela yakho osazoyihamba uphazanyiswe izinto ey'ncane ube ungahlangane nazo. Nayenye umuthi fanele ufunde mangabe unesithunywa. Akusho unesithunywa fanele usebenze ngamanzi kuphela. Angizwa. Azikho izifo ezilashwa ngamanzi. Asikho isifo esilashwa ngesiwasho. Isiwasho, what it does mostly is that it enhances amandla enhlambuluko. But kunabantu uthola ukuthi uyagula umuntu, into serious, udinga ini? Umuthi othile, mhlawumbe ukuthi omgeza ngawo, uhlanganisa iy'dalwa zakhe, wenze lokhu, wenze lokhu, wenze lokhu, wenze lokhu. Uyifunde, ufunde emncane mntakamoya, mntakwesithunywa. Khuluma nabantu bey'thunywa.